fikile kuzokhulekelwa wena uthandazelwe njengoba nabangoma abasuke befikile ethongweni kuzogidwa umgidi wakho thina ngokukholwa nangokobiyoni kwakuba isiguqo zizodressa kwena isiguqo kuze kusa so sihlukana kancane lapho kukhona abantu othola ukuthi usontile nje eZayoni waprofeta ewachunywa isipho sokuprofeta wangaba naye umuntu ozomluleka nozomyala ukuthi ma ususebenza nabantu nangabantu uziphatha kanjani uma kade kunesiguqo usushiwa ekseni sekanjwe abathandazi nabavangeli nabashumayeli bebefike bahlale nawe uyalwe ukuthi njengoba uzosebenza abantu igama lenkonzo alihlonipheke lingaphoxeki igama lenkonzo uyalwe ukuthi emphakathini siphathe kanjani ukuze ungaphoxi igama lenkonzo nemsamo